Alright, bafowethu sicela kanje abathatha iy'thombe bathi bacela laba baphethe ama-flash babe ku-same line. Yabona nje le yase emapoliseni iphansi kancane nje ilingane nale le initokhuphuka abafana abadala banikeni isikhala ziqondene ke manje. Right, I called Hulu, I called and he's sitting in my face there, he telling me he too fair. Right, that's okay. Abatata eat home, they must good right, we will give a good right. Jenna manje la, sizotela ke manje, umhlonishwa wethu ukhansela uMP Khumalo ukuthi akhulume nathi asichazele ke konke okuzobe kwenzeka kusukela ke manje kuya phambili mashoba. Halala Zululand, halala. Angibingelele Mangete. Usiphathe uhlelo. Ngiyabingelela umhlonishwa waseMakusi nosekhona. Umhlonishwa umeya waseBhongolo. Ngiyabingelela umhlonishwa somlomo wala eMakulusini. Ngiyabingelela amakhansela akhona. Ngibingelele inkosini yabazondi esinayo la imidia yonke khona ngifuna ukuqala ngiyosho ngodaba lwaSolundi. Ngifuna ukukhuthaza uLundi ukuthi badlali asidlalela amaphekisudi noma simbizile la simbiza ikhono. Ngakho-ke udaba lwamaphekisudi uzowathola, kodwa thina sikufunayo njengeZululand sifuna ikhono. Vezani ikhono lenu ungangeni egrawundini. Lokhu kokuthi hawu nina nihluka, asikhona uzosenza senze kahle, uzosenza senze kahle yikhona egrawundini. Kodwa-ke ngifuna ukuqala ngokuthi namhlanje njengoba sihlangelela sizokwakha isquad esizohamba naso siye eThekwini siyodlala kuma-Soccer Games ngoDisemba. Ngakho-ke njengoba nina nikhethwe komasipala benu, kodwa futhi bakhona abasazokhethwa la. Ngakho-ke ngena egrawundini ukhombise i-discipline, ukhombise ikhono, liveze lonke. Ngoba uma ungavezanga lokho uzosala la. Sidinga abadala abazoveza lonke ikhono esilidingayo njengeZululand. Okwesibili, sidinga i-discipline. Umdlali engekho discipline alisho ukuthi ikhono. Ngoba sofika umdlali esenazithe udaba ngenxa ye-discipline. So umdlali fanele abe ne-discipline ukuze ikhono lakhe libiyeleke. Siyamfisela ke konke okuhle. Abakulusi siyazi ukuthi isitelekiso sabo kuthiwa isidini somtshili, abagoli bensimbi. Bese kuthi idume angazi-ke noma siyizo yini bayongisiza abantwani kuthiwa kwagayi umuthi. Kodwa no ukhona ngempela. Uzobona nje mabengena la eGrandville. Bese kuthi uLundi kuthiwa i-City of Heritage. Yila kusekhaya lamasiko namagugu ethu thina
thina kwaZulu bese uthi uphongolo lunenkinga yokuthi amanzi akhona hale bovu nje kuthiwa amanzi abovu so amanzi abovu bese uthi uNongoma kuthiwa ihlala Nkosi. Siyabisela-ke konke okuhle sengathi nasemasejara sifisela ukuthi lwile lonke angabibikho odulo omunye. Sizothi-ke njengamanje lasuka lahlala hayi sibonge kakhulu-ke ku-executive mayor wethu Mashobane. Zonke-ke izinto-ke manje zimumo sesocela-ke manje la uJezwane ukuthi-ke asondele asenzele-ke imemezelo size kahle-ke sonke emakethe bazi abantwana nabehlala ukuthi kwenzekani bayakuphi. Sanibonani. Ngicela ukunitshela nje masuka la ukuthi sizoya ama-games kufuna ngabe kade siwaqalile siyaqondisa-ke ngokudileya kwesikhathi nokufika kwemikhandlo. Ngizoqala ePioneer High School kuzoya i-volleyball ePioneer High School bese kuya i-netball ePioneer High School bese kuya i-rugby ePioneer High School. Bese kuthi lela ground engale mawungena la eSicily Inet kuzoya usoccer ladies, then bese kuthi ngaphakathi ehall kuzoya uboxing, bese kuthi kulama court angaphandle kuzoya ubasketball, bese kuthi la engimi khona kuzosala usoccer maize, bese kuthi la ngemuva kwaleli ground kuzoya ucricket, bese kuthi ehall leya ese-library kuzoya uchess, bese kuthi left side ngale ngaphesheya komgwaqo lonyukayo kule left side engaphandle ihole engaphandle kuzoya utable tennis, bese kuthi ukarate uzoya eMbileni Hall. eMbileni Hall ileli hall engakulomgwaqo ohamba ngaphandle mawuya kaLongoma uphuma ngale kune hall elapho kuseMbileni lapho eMbileni obomvu kuzoba nekarate lapho bese